Sizwe simnyama nginibingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyelela khona lelo hlelo. Igama lami nginguSambiso ngingwakandlozi. Unqabe ibheyili owabulala abantu abangu-20 emgwaqeni uN2 kwaZulu-Natal Ophongolo. Kanti umshayeli weloli lamalahle ladlula nemphefumulo yabantu abangu-20 uSibusise Siyaya unqabe ibheyili icala lakhe libese lihlehliselwa umhla ka-25 ku-October 22. Ebese beka amacala okubulala ngokungenhloso hawu-20 kanti inkantolo enkulu ichethe ummeli wakhe obethe engashuthwa ngoba uzobulawa ngabantu. Imantshi yasophongolo yakuchitha konke lokho ithe izwe lonke kumele limbone. Mbukeli nansi imbono yababukeli mayelana nalolu daba. Kanti uLonde Mrash wamashenge uthi yena ibhluke likamshayeli but ke wayengahlosile akayenzanga ngey'bomu lento. Kanti uMakhosonke Mpilikhi uthi yena kodwa leyo mphefumulo efela into engayazi ayisophinde ibuye ibuhlungu kabi lento eyenziwe kodwa iphutha umthetho mawuthatha indawo yawo. Mbukeli uthini wakho umbono mayelana nalolu daba? Veza uvo lakho ku-comment section. Ngizokubona kwivideo elandelayo. Usale kahle.